Akusikho okokuqala ukuthi kuthungeleke ngomlilo imijondolo Yase-Clairwood esenyakatho yeThekwini. All I know ukuthi there was people who were screaming and say kuyasha, and that is whereby siqala ke sithatha izinto endlini sigijima sibaleka sithatha izingane siyozibeka ngaphambili emgaqweni. Laba bantu okwamanje basabhaciswe eindaweni zesikhashana baze bakhelwe izindlu ezisesimweni esifanele. Kodwa ke uhulumeni uthi abantu abaqashisa ngemijondolo inkinga enkulu. Enye inkinga esibonile lapha ilaba abarentisa imikhukhu. Ukuthi kuyinkinga kakhulu esibhekana nayo ukuthi kukhona abantu bafike bakhelwe izindlu kwezinye indawo basuke kuleyo ndawo bakhelwa kuzona izindlu bakha umkhukhu bawurentise baqhubeke baye kwenye indawo nakwenye indawo bafike benze kanjalo. Ingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi siyalwisana nezinhlangano ezinye ezipromoter indaba yokwakhiwa kwemijondolo ngoba leyo nto ichaza ukuthi kufanele ukuthi uhlale njalo unezimember ngoba phela kufanele kube nemijondolo ukuze ube nezimember. Njengoba laba bafowethu premise eshilo ukuthi ngeke baqhubeke ukuhlala la bazothola umhlaba and lo mhlaba lo uzokwazi ukuthi ube in the form of reblocking kube nabantu nezindawo yonke into. Kusenjalo siyaqhubeka nokwenyuka isibalo sabantu abangasebenzi kanti nezindlu zoxhaso likahulumeni ziyagqoza. Uhulumeni uthi uyazama ukusiza kodwa ke kunzima ukuthola umhlaba wokwakhela laba bantu.